Naye ngidubula. Kahleni. Cishe ngafa. Wafa. Wafa. Sorry. Alimalanga lapho. Hayi manje. Utshala ukunuka endlini. Ah! Wafa. Ngani? Wena wenzani? Hamba usinda mfana, mncansi wangivukile, bazokurabisha. Ngikulinde esibili khona uzobona. Someka mfana. Etazeni, wonke iqiniso. Ukuphi umuzi? Ukuphi? Ukuphi? Ngicela namasibo namanje. Ah, mara, bazongilimaza ntena. Ukwephi umuzi? Yabo. Yabo uma uzojika la. La esitamkokweni lesi silaphaya uzomthola uhleli lapho. Kuhle yini usho lokho sonke isikhathi? Eh? So, Usala. Boyinto emosheke la. Ngikhoba. Yes. Go. Yenza ah bona man. Oh, bona man. Eh. Bona mfana. Mqhuzu wesibili wena. Ungiqophile. Ha? Mshana, hamba kanjani mshana? Hawu yini manje nayi jacket qobo. Ade kulindile. Kwenze njani manje mshanami? Uthi lo malume lo wayequka. Ufike usefike wangithusa lapho sefuna ungilimaza. Hawu Nalo indawo. mshana lo wayehamba naye sefike wangishaya ngempama. Ndoda nawe awukwazi ukuyilwela kodwa sihambeni sikubona. Ajwayela kabi lapha. Shaya impama mshana, shaya impama. Yewena, yewena. Hayi kodwa ubonile la mfana simkhasele kanjani? Angibonile. Engixakayo wena ubaleka uphethe isibhamu. Azi ngikhohliwe nami ukuthi ngiphethe. Azi phela into uma isiqhuma la eduze kwakho ugcine nawe usubaleka. Ngazi la ubalekelani. Yabo nje impahla nje. Kodwa vele wena besibalekelani phela la usikole. Uzothula. Wangenzi wena wena mfana. Simpatha nje. Sangazi Ngiyadlala muntu. Ungasidina nje ngiyadlalisa. ngiyadlalisa mshana wami. Kanti awusona yini? Shaya. Bese ngiyakukheqa njalo. Azakhathaleka namhlanje. Unyaka lamashawa uphuza amanzi. Hey mina songaphuzile baby. Mfana uhlaleleni la? Ubhemile umfana. Bhemile. Hey. Cishe axubhe igazi uzona. Bangixolile bangizona. Unyawo ngilizi nje unyawo. Khululeka wabamba relax. Yabo njengamanje. La ngapha ngifuna. Bayambona nje ngishwa. Hayi. Naba labafana la. Indawo enhle kangaka. Buka bathi thula ngeke. La. Baleke. Bafuna nje. Mali mali. Sisaqiniso sibhamu. Sasele sibhamu. Sasele sibhamu. Oh, sasele sibhamu. Sasele sibhamu. Let's. Mama, mama. Mfana, wenzani la? Yini lo lokhu uyifa emlomeni? Yazi lento oyenzayo ukuthi wrong kangakanani. Awuxolisi nokuxolisa angisanga. Cela ngapha. Lepiwa. Nkosi Kwenzakalani? Ushawa ubani yona? Omunye umdizi Hayi ungabi worried dog yami. Nami ngithe ngithi ngiyaxoshwa la kwathiwa wenzani? Ebangishaya ngempama. Eyi yabona nje. Ayishayi kodwa kumele sivume nathi. Eish. Azivume bebe. Ey'fana mina usanele ungishayile ngempama. Ewu nami ukuthi angimazi bengishayile. Mhlawumbe uyena usanele. Kodwa kumele sizame ukumbona bona kancane. Ngoba mhlawumbe kungenzeka kube uyena ongishayile. Yebo leyo nto. Uyayibeka kodwa impama. Hey, ungishaye ngalale. Yo, yabona nje. Ungishaye ngalale. Inkinga zabangani lezi. Into esiyidingayo nje nina. Besicela nje Ngiyacela ngiyanxusa bafethu ukuthi ngicela ni-subscribe and comment and follow bafethu. Nishare bafethu. Share ma out. Download Nonke bosisi nobhuti siyanicela. Nasemakhaya siyacela bafethu. Sanibona sanibona sanibona. Lona speech of izinto zabangani studio bafethu. Ya, ngiyajabula khona ya, kodwa bafethu yabo nje sibona nje manje kuyosebenza izulu lami bafethu, cela nisubscribe kakhulu, nilike, nishare, nidownload bafethu, sanicela bafethu yabo. Follow bafethu. Kahle kahle inina bafethu, sithembele kunina bafethu, uma ningasupport nina asisazi sibantu abamnyama sesivela. Silutho bafethu. Asilutho bafethu, cela nisubscribe bafethu, nifollow, nicomment, nishare, download bafethu. Everything bafethu. Uma ungadownload sikwenza. Sizosebenza hard, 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 hard. Hardest. Yes, ngicela bafethu. And siyabonga guys ukuthi nisize sifike ku 200 subscribers and ama nama viewers ethu seku 15K viewers, 10.9K viewers. Siyabonga guys ukuthi silandele kakhulu, siyabonga ukuthi yakubantu. Khona sifuna ukusho Uma ungadownload sikwenza nje.